uZanefa ngidi ukubeke obala wangakufihla ukuthi ulapha khona ngenxa yabalandeli bakaMthandeni eGcokama Elisha kanye noKhuzani idlamlenze Mpongose. Abalandeli beGcokama Elisha badidekile bedidwa inkulumo kaZanefa ngoba ngonyaka owedlule uZanefa ubebhizi etalabha uMthandeni ephansi phezulu naye. uZanefa ngidi ubesethatha ithuba wabonga abalandeli bakaKhuzani nabaMthandeni ngoku-understanda umdlalo wakumaskandi. Yacishe ngakhohlwa ama-Red Nation nama-Blue Nation abangani bami kakhulu labo, abanye bangithathe bangibeka la ngikhona. Ngibonga kakhulu i-support yenu guys. Bonke nje abalandeli bomaskandi abawu-understandayo umdlalo wey'nsizwa, aba-understandayo ukuthi kwenzakalani le mculweni. Angikhulumi nabantu abakwazi ukuthuka inhlamba abangawazi umusic, ngikhuluma nabantu abawaziyo umdlalo wey'nsizwa ukuthi nomculo nje ukuthi uhamba kanjani nabawuthengayo. Manje labo bantu laba abathukayo abathuka abanye abaculi, mawuthi uzoma isithombe sakho uthola ukuthi umuntu uyabona uvobe, you understand.